afike akatshele umkhwenyana wakhe uMancwane ukuthi uthole ukuthi ukhulelwe. Ngicela nibuke i-reaction kaBey. Ngifuna eklinikhi la. Angibatshela ukuthi ngikhulelwe unenyanga entathu. Ngoba nje ubone wena ukuthi ngcono uye eklinikhi uthe mina nokaMajola sizovudlana sophekela uba. Baba, ngathazwana kahle. Bathi ngikhulelwe. Mancwane girl, stand the fuck up. Musukuba wiki yayibo. Yavele nje lo uyazibhayizela asho ukuthi yamehla sevalwe yikhemi kodwa nawe musa nje musa kuba weak kangaka lapho usenjani mfethu shuthi nje ilotuzana ibare ehlezi nje livuselela izinto plus sebehlala labo two under the same roof. Akasacabanga ngisho ukucabanga uMancwane uthi hayibo mina konje ngake ngasinda eplatini. Hayi ngeke mina mfana bengizokugoduka nje sengibona ukuthi isimo sinje ngalo ya 100 rand ngizoveta ngigoduke ngekhaya. Angazi ukuthi malini kuya